Kuyingane ukuthi nginibekele ninamukele kuzonke iy'ndawo la kuzofika khona le video. Sixolise-ke ngevoice engeyinhle kahle. Siyathemba ukuthi-ke niyaphila lapho-ke emakhaya kwi-Real Msizi SA TV. Uma uqala ukulalela channel qinisekisa ukuthi ucinezele subscribe uzowathola zonke izinto esiyiphostayo kuyona-ke le channel. Wengane zakwethu-ke sibongele umculi kaMaskandi ukhuzana umfoka Mpungose ngoba uMaskandi-ke wokuqala ukufinyelela lapha kuma-followers awu-2 million followers. Umculi kaMaskandi sekushaya ihlombe-ke lokho okuyinto-ke engajwayelekile la-ke endimeni yomculo kaMaskandi. Siyabongela-ke insizwa ukhuzani-ke umfoka Mpungose ngokuthi-ke ifinyelele ku-2 million followers lapha-ke ku-Facebook page yayo-ke. Le nsizwa ngumculi kaMaskandi isinomlando komuhle kakhulu ey'ntweni ey'thinta-ke uMaskandi. Mina-ke sengiphuma kanje.